Sanibona, phinde nginibingelele futhi nangalesi sikhathi. Kuhlezi kuyintokozo bantwana bakaNkulunkulu ukuthi sikhulume lezi zindaba ezimnandi zikababa ohlala ekhaya ezulwini, izindaba eziwukudla zingagcini ngoba ukudla nje kuphela kodwa ukudla okusuthisayo ungaphindi ulambe, ukudla okumnandi okwakhayo okuyisakhamzimba, hhayi lokudla lokhu okuncuza something from wena, lokhu kudla okugcwele lapha emhlabeni okungamanga, okuyinkohliso ozothi ekutshela umuntu ukuthi hamba uyodla mawuphethwe ikhanda hamba uyophuza i-grandpa. Leyo nto leyo iyangamanga, wena uzotshela ukuthi you'll be better mawuphuze leyo grandpa, kanti leyo grandpa izolimaza ama-brain cells wakho, izolimaza ingqondo yakho, incuza something away from you. So ngisho ukuthi uyalezwa ngani, zibuza ukuthi ngigaina ini noma ngiluza ini, because either way kuyona yonke into efinyelela empilweni yakho, it's either you are gaining something noma you are losing something. So njengoba sihlangana njalo, sihlangana ngomphefumulo wakho because ikona obalulekile, iyona ndaba esemqoka. Sihlangana ngokuthi uNkulunkulu ufuna ukuthi ugene iqiniso, uligene ebese masuligenile uzuze ukuphila okuphakade, uzuze ukungena noma ukubona umbuso wezulu. But if uhlala emangeni, you keep on losing and losing, uluza ini impilo yakho ebese uzofinyelela kuphi? Ekufeni kwafuthi noma ekufeni ukufa nokufa, ufe la enyameni uphinde ufe emphefumulweni, ungawuboni umbuso wezulu ngelinye ilanga. So isihloko sethu sanamuhla sithi ngenxa yokwanda kokubi luza kuphola uthando kwabaningi. Remember, we must always remember ukuthi olise nje kakhulu ngalokho. I was saying ukuthi ngenxa yokwanda kokubi luza kuphola uthando kwabaningi. Loyo uncwadi ngokukaMateyu 24 verse 12. Njengamanje sonke siyabona ukuthi izinto ezimbi ziyanda kangakanani lapha emhlabeni. Siyabona ubugebengu buyanda zonke izinsuku. Siyabona ukukhala kuyanda zonke izinsuku, indlala iyanda, izilonda, izifo, zonke izinto ziyanda. Khona izifo ezandayo ezikhona ezivele ezilwaneni, izifo abazikhandayo bezama uku-experimenta, abantu bavaleka amehlo, izifo ezisuke zihlasela izinkukhu, zihlasela izilwane, zihlasela yonke into embi iyanda njengamanje. And ngenxa yokuthi kulubele kwanda zonke lezi zinto, that is when people will definitely lose interest in God. Abantu bazoshiya phansi uNkulunkulu bamlaxaze kanjalo. So buyele nje kwiphupho ngomhla ka-30 April ngaba nephupho lana. Ngiphupha ngisendaweni lapho khona kumele ngihlale ngilinde. So the instruction was ukuthi hlala la ulinde. That's the only instruction I got. And ngahlala ngaze ngathi ayibonge ayikho lento. Ngasuka ngahamba. Made me to be in that situation because uNkulunkulu isikhathi esiningi ezinye izinto uyakathanda ukuthi siziqonde deep ukuthi zisho ukuthini, ngokuthi kokunye abeke mina in that situation so that ngizobona ukuthi kwenzakalani, noma asebenzise omunye umuntu, but uhlezi ezoletha umyalezo wakhe ngendlela ezokwazi ukuthi iqondakale kithina. So mangibeka kule situation ethi hlala la ulinde, ngahlala ngaze ngasuka lapha ngahamba. And umyalezo wafika immediately ngalelo phupho, kongukuthi abantu bazophelelwa uthando, abantu bazophelelwa ukulinda, abantu bazophelelwa ikhona konke ukubekezela nesineke nakho konke. So njengamanje since abantu bandisa ububi, it's either babandisa ngabo noma bandiswa izinto ezenzakalayo noma banda ngabanye abantu. So wonke umuntu usezoba nendaba naye, usezopholelwa uthando, usezongakwazi ukulinda. And definitely the most important part ukuthi abantu sebezoshiya phansi uNkulunkulu, bazoluza i-interest kuNkulunkulu. Angeke besaba nandaba nokumkhonza, angeke basaba nandaba nokwenza intando yakhe, angeke besaba nandaba nokuthi uNkulunkulu ufunani. Mind you, remember, isithelo esibalekile sakamoya isithelo sokubekezela.
There's something very deep ngendaba yokubekezela yazi. Yazi ubekezela kubuhlungu. Ubekezela kungenzeki. Ubekezela ungazi, ubekezela ungaqondi kodwa ubekezela. Ngoba ukubekezela kuyinto enkulu and kuthatha ukuthobeka oku 150% ukubekezela. Ulinde noma ungazi. Linde ubekezele ngokukholwa. So, kuyinto enkulu kakhulu ekumele siqonde ukuthi ezintweni eziningi ezenzakalayo lapha emhlabeni survive manje. Your patience to the Lord iyona engakwenza ukuthi usurvive lesi sikhathi, because if you are not patient towards uNkulunkulu, you are not patient towards the Lord, you're gonna get out from la uhleli khona, especially with abantu abakholwayo njengamanje. Bazothi bebona ukuthi kwanda izinto eziningi lapha emhlabeni, ububi bubi kanje, ayisho ukuthi uNkulunkulu udlala ngathi uNkulunkulu usenzile ilimi, balaxoze phansi ukukholwa. Ngathi ayimele ngenze njani, kumele ngiyosebenza. And it's already happening futhi njengamanje. But uNkulunkulu afisa siqonde si-underline ukuthi sekuzokwenzeka worse njengamanje kulesi sikhathi siphila kusona. Abantu sebezomshiya ngempela uNkulunkulu, sebezomlaxaza ngempela umdali wezulu nomhlaba ngenxa yokwanda kokubi. And kumele sazi ukuthi ukubi kwanda ngezindlela zonke, ngezindlela eziningi. It's either kwanda ngokuthi umnotho unyuke, kwanda ngokuthi amathuba emisebenzi aphele, kwanda ngokuthi abantu basafarishe, kwanda ngayo yonke into. Abantu bazopholelwa uthando, luphole luphele. And the more kwanda izigebengu, kwanda abadlwenguli, kwanda ama-scammers, kwanda bathumbi, kwanda amaphara, kwanda zonke lezi zinto. That is when abantu bengesophinde baba nalo uthando to another people. Ngeke basaba nalo uthando lokubekezela. Because ukubekezela kudinga uthando. Olungazikhukhumezi, olungazifuneli okwalo. Fana noma nizoba ku-relationship. If umuntu umthanda ngempela, yazi uyambekezelela. Ephuza, umbekezelele umyeni wakho. Ebhema, umbekezelele umyeni wakho. Efeba, umbekezelele umyeni wakho, unkosikazi wakho. Why? Because uyamthanda. Ulinde, uhlale naye for as many years. Ubekezela. Ngobani? Uyamuthanda. Futhi awufuni ukuhlukana naye. Futhi awuziboni nje ngelinye ilanga ungasekho eduzane naye. Awuziboni ngelinye ilanga ungasekho ebukhoneni naye. So yazi into eyenzakalayo kakhulu, especially in churches. Since ungafundiswa ngoNkulunkulu, bathi abantu izinto abazilangazelelayo ukuthi bazotholana, ukuthi bazilandeleni into zabo, ukuthi bazozuzana, ukuthi kuzokwenzakalani ngezimpilo zabo. That is when ukubekezela uzohamba kuphela. Ngoba uzothi ehleli kulelo bandla lelo, kanti ibandla leqiniso. Abone ukuthi hayibo mangikuleli bandla mina, yazi abantu abakhonza kwelinye abantu abasebenzayo nje buka sebedrive imoto, mina ngiloye ngihleli kuleli bandla la sikhonzela ka-round, sikhonzela esikoleni, angitholi lutho. Luphela uthando, aphume enkonzweni, ashiye phansi. Ngosuku lokukhonza vele sithe simnikeze simgixabeze kamnandi ngomsebenzi ozomsebenzisa nange-weekend, ozomsebenzisa nangesikhathi sikaNkulunkulu. Number 2, umuntu abone ukuthi umfundisi kade ngangimcela ukuthi angikhulekele, ngifuna umshado. Angawutholi umshado. Ahlale enkonzweni ecela ukuthi ngifuna umshado. Angawutholi umshado. Uze asasuka ahambe akhethe ukuyodlisa whoever asembonile noma umshelile. Why? Because ufuna umshado ngenkani. Omunye ufuna umsebenzi. Awukhulekele umsebenzi, awunxusa umsebenzi for as many years. Sakhulekelana ingane ukuthi isiqedile esikoleni isidinga umsebenzi. Anxusele umntwana. Azabona ukuthi ayikho lento. Ahambe, awufuna ngenye indlela. Ahambe ayothwala. Ahambe wenza ngendlela yakhe. Mind you, uNkulunkulu yonke into yakhe uyifikisa ngesikhathi sakhe esilungile, esilungele. Futhi yazi enye into abantu abaningi abangayiqonda ukuthi yazi uNkulunkulu ngeke uzukwazi ukumbona if ungekho eduze kwakhe, ngeke uzukwazi ukumuzwa if ungekho eduze kwakhe.
Picture yourself if you are away from umzali wakho. Uzomuzwa into ayikhulumayo. Like let's say umzali wakho usekhaya wena ukwenye indawo sesikoleni ifoni ushiyile ekhaya. Uzomuzwa yonke into ayikhulumayo? No. Yonke into ayeleza ngayo uzoyizwa? No. Ukuthi usephakile lapha ekhaya uzokubona lokho? Cha, ngeke uzukubona lokho. So abantu they lack an understanding to know ukuthi they need to be close to the Lord so that uNkulunkulu bezombona izenzo zakhe, so that uNkulunkulu bezomuzwa. Kufana nengane ezothi mangilambile iqeda ihambe yodlala, umama athatha ukudla kubeka etafuleni. Ihambe yodlala. Aza kususa umama etafuleni akufaka ku-microwave ukudla noma akufaka ku-oven noma akufaka efrijini. Iphinde yabuya futhi mangilambile akuthatha umama kubeka etafuleni iphuma ingane eminyango yodlala. Kumele enze njani umzali? Ayilandele le ndisho eminyango. Kumele enze njani umzali? So if ungezoba sekukhona because yabo la ucele khona lengane la icele khona ithi mangilambile kumele ihlale ilinde ngoba uma usaphaka ukudla kuze ayiphakele ayinikeze bese iyadla lokho kudla lokho ekucelile ekudingayo. But if izosuka yona ihambe yodlala lapha eminyango ngeke izikubona ukudla kunikezwe kona, ngeke izibone ukudla kuphakele kona. Izokwenza njani umzali uzokuthatha lokudla ahambe yokugcina? Alinde futhi ukuthi hayi mhlawumbe usazophinda abuye futhi alambe. So sisiphila impilo njengamanje la khona abantu they really, yes, it's so true, they come to uNkulunkulu bathi Nkosi siyacela baba, sicela imisebenzi Nkosi, sicela imishado, sicela imfundo, sicela ukuhlakanipha, sicela imoto, sicela zonke lezi zinto, sicela imali. But if bezosuka la ephuna baNkulunkulu, you gonna come to this church and you're gonna ask ukuthi uNkulunkulu akunikeze u1 no 2 no 3 but uzolova wena amavika u2. uNkulunkulu maseselethe isibusiso sakho uzosithola yini? uNkulunkulu maselethe ezophendula umthandazo wakho kulelo sonto kade unutholakala ulovile, kade ubusy ngeweekend noma kade ubusy noma ukhathele noma kade wenzani kade nomcimbi kini noma kade kunani, uzosithola na isibusiso sakho if ingelosi yaNkulunkulu isifika on that Sabbath, isifika on that Sunday izokulethela lokho bekade ukucela for 3 years. Uzokuthola yini if wena uzotholakala ungekho? I-attendance ibalekile abantu boNkulunkulu. Ngiyafisa nje ukuthi niqonde lokho. uNkulunkulu uyakhonzwa every week, uyakhonzwa njalo. I-attendance, it is very important. Kuyadingeka ukuthi wazi ukuthi kumele ngihlezi ngisebukhona baNkulunkulu, kumele ngihlezi ngisendlela kaNkulunkulu, kumele ngihlezi ngenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. So ngokwenza kwakho kanjalo, ngokuhlezi usebukhona baNkulunkulu, that is when you are at a position la ulinde khona ukuthi uNkulunkulu uzofika nanoma nini, yazi uNkulunkulu uzomphendula nanoma nini, and then you would receive your blessing. Kade ucela umsebenzi kanti kulelo viki kuzofika omunye umzalwane athi ubone iposti, wabona ama qualifications wakho elinka to this job, athi uyafika ukho wena enkonzweni azayikhohlwela. Because mhlawumbe akanayo inamba yakho noma bethu uzoyicela komunye umzalwane bavele baba busy during the service kwaze kwakhohlweka wangasakwazi ukuthi ayicele inamba yakho, kanti kube bukhona immediately ubezokhumbula ngokubona wena ukuthi yazi Nkosi yami I received a post that links with your qualification so that you would get that job. You were wanting umshado all along, kanti that week kuzofika amanye ama-branch enkonzweni. Makufika lama branch kuzofika naloya myeni wakho loyana uNkulunkulu amsusele athakezela khona nizominglisha nihlangane, wena utholakale ungekho enkonzweni, ubukephi ubuye esitokfeleni. Ukuphuthe kanjalo umshado wakho. Swele kini kanti that week bekuzofika loya mzalwane loyana uNkulunkulu ambusisile abathe ebheka inhliziyo yakhe eyizinomunye abasethi right kwenzakalani ngawe, angicela ukukusiza kanje kanje, uvela utholakale ungekho wena. Abukhona uNkulunkulu. uNkulunkulu ufika ngesikhathi esifanele, ngesikhathi esifanele. Into ekumele uyenze wena ukulinda, into ekumele uyenze wena ukuhlala endaweni la khona uNkulunkulu azothi masefika akufice kuyona. But if utholakala usuka, utholakala udeda, utholakala ubusy nezinto zakho, then ufana naleya ngane ecela ukudla kodwa yaphuma yayodlala, uyisiza ngani ukudlala ngoba ilambile? And izothi masekufika ukudla la kuze kususa ukudla ingasakutholanga, yenzani ibhizi yadlala? Le mhlabeni yonke into if ungayithola into oyidingayo ubhizi uyadlala phela, uyadlalela amagende nje nalo relationship engekho,
Uyidlalela amagende nje wena, udlala ngempilo yakho futhi ngalolo phuzo lakho namandla. Udlala ngempilo yakho ngaleso sinemfo lebile sifakwa emlomeni wakho umbolisa amazinyo akho, uzilimaza wena. Uyadlala yazi. Udlala ngempilo yakho. Bathini udlala ngegeja kuziliwe. And enye into danger kakhulu ukuthi abantu abaningi bayashesha ukuduba, bayashesha ukugive up, bayashesha ukulahla ithawula, bayashesha ukushiya izinto. And it is very, very, very hard. Kunzima kakhulu ukubuyisela umuntu osedubile. Afika icele into secela unginikeza ukuthi, ngicela unginikeza ukuthi, ngicela unginikeza ukuthi. Mewaduba wathi angisayifuni. Uzophinda umbuyisele kanjani futhi endleleni uthi hayi mina ke thatha. Mase dubile udubile. Yabona unkosikazi wakho wena umhlukumezayo okuphethe kahle. Uyakayinela, uyakwashela, uyakuklinela, unakele izingane zakho, anakelele ngisho ezangaphandle, enze konke. Akucele nje into eyodwa. Athi baba, ngiyacela ukuthi nami ungithathise kwankosikazi wakho bandla. Ngiyacela ukuthi nami ungihloniphe, unginikeze indawo yami. But ungamnikeza indawo yakho. Uhlezi wena ukhulumisa noma kanjani naye. Uhlezi nje wena umthuka, ummemeza, umthumushumisana nale, umenze isigqila sakho, umenze into nje ongayilawuli noma kanjani. Mawufuna ukumbiza nje noma ungambiza ngenhlamba noma ungambiza ngegama lakhe phambi kwengane noma ungamdelela noma ungathini kuyena noma ecela into ungayenzi leyo nto leyo, ungabi nandaba. Then loyo nkosikazi loyo isicelo sakhe uzosicela impela. Aphinda sicela impela, aphinda sicela impela. And guess what, one day kuzofika la khona esethi I'm fed up, sengiright, sengidubile. And ekudubeni kwakhe ngiyakuchazela, ngiyakutshela ukuthi ngeke aphinda abuye. Once wathatha wapheka imithwalo yakhe, uzoyithwala abheke phambili ngeke aphinda abheke emuva. But into eqale wayenza, uqale wakubekezelela for 25 years. Ulibe lwenza behavior the same. Ulanda ingane ngaphandle uzilethela, aqhubeka ayinakekela ingane zakhe, ayithande kunjalo. Ulanda isifo usilethela, akuthande khona kunjalo. Yena usebigqigqa ibhedlela njengamanje, ulanda amaphilisi each and every month ngenxa yakho, kodwa ngenxa ukuthi uyakuthanda wakubekezelela ngothando olusuka deep within yena. Kodwa one day uyokushiya kanjalo and uyozisola, and awuyophinde, I promise you, awuyophinde uthole unkosikazi ofana naye. Leso sebenzi sakho lapha endlini yakho osiphathisa noma kanjani, ngoba nakho uthatha ngokuthi vele uyamholela, uzobekezela vele, uzobekezela ngoba uyanithanda futhi uyanicabangela. But ngaleli langa azonishiya, ngeke azaphinda azabheke emuva ngoba uzobe se-fed up. And that is what is happening to people. And that is exactly into ezokwenzeka futhi nakuNkulunkulu. Njengoba uNkulunkulu bekezela abantu bakhe ngoba uyabathanda, uyabalangazelela, uyababiza aphinda ababize. But ngenxa ukuthi abantu abafuni, kuyophela nya. And ngomhla wokuphela ila kuyocaca khona ukuthi uNkulunkulu ngubani, ila kuyocaca khona ukuthi konke kwavela ngaye, ila kuyocaca khona ukuthi yena omkhulu kakhulu ukudlula konke. So people are losing interest kuNkulunkulu ngenxa yokwanda kokubiza kuphola uthando kwabaningi. And the more abantu they lose interest, that is when bezohamba kakhulu ezinkanukweni zabo than ukuhamba la ebukhona baNkulunkulu. That is when bezohamba la becabanga khona, la befisa khona, la befuna khona. Ngaleso sikhathi khona because bona bafuna izinto ezisheshayo. Bafuna into manje. Umuntu afike enkonzweni, akhulekele umsebenzi, anikele, ufuna ukuthi next week kuthiwa hayi ke usuyabiza endaweni yokuthi. Yazi ngokwenza kwakho kanjalo, uzogcina usuye kulamabandla lawa ama-satanist. La uzothi umfundisi ngikubeka izandla egameni loNkulunkulu engimkhonzayo. Baningi uNkulunkulu lapha emhlabeni. Akusiyena uJehova odalile izulu nomhlaba kuphela. Baningi uNkulunkulu. Wena uzothi ukubeka izandla ngoba uthe uNkulunkulu. Awazi ukuthi kade ukhuluma ngaloyo uNkulunkulu loyana wasebumnyameni, ukhuluma ngoNkulunkulu wasemkhathini, ukhuluma ngoNkulunkulu wasemanzini, ukhuluma ngoNkulunkulu wale ezigodlogodlweni la ekhothama khona, lo mnikeza amandla ukuthi ihambe yonikeza abantu izinto abayifunayo. Babefuna imisebenzi babeka izandla bayithole, babefuna imishado babeka izandla bashelwe, babefuna ukuthi babeka izandla bakuthole. Why? Because abantu bahamba ezinkanukweni zabo and people have lost interest in the Lord.
sebelahlile interest kuNkulunkulu, bafuna ukuhamba la bethanda khona, abakwazi ukulinda, abakwazi ukuhlala, abakwazi ukuthola izinto belindela uJehova odalile izulu nomhlaba, ngoba yonke into evela kuJehova into oyidingayo. Yonke into evela kuJehova into edingwa wena, eqiniso, engapheliyo futhi. Because lokho uzokulangazelela. Ngeke uzufike wodwa nomshado. Yabona umfundisi okubeka izandla. Athi uzanizolanda into zenu. Lo uzokubeka izandla. Akagcini ngokubeka izandla kuphela uthole lo mshado. But usuworshipha lo nkulunkulu lo amkhonzayo. Ebese umyalela uNkulunkulu ukuthi ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Exodus 20. I think it's verse 3. Ezibazi wena mfanekiso wasemhlabeni wasezulwini noma ungaphansi kamanzi. Noma ungaphansi kwamanzi. Marine spirit, mermaid. Umfanekiso wasemhlabeni. Siwakhothamelana lesithombe. Hayi nikelani ngemali yokuthi zonke izinto zenu zizolunga, zonke izinto zizohamba kahle, kuzokwenzeka, uzokuthola konke okufunayo by the end of this week uzobe usuyitholile, uyithole ngempela into. Abantu abafuna lokho, people are definitely losing interest in God. So uNkulunkulu uthi kuthina ngenxa yokwanda kokubi luza kuphola uthando lwabaningi. And okubi kwanda kanjani? Kwanda ngokuthi isitha sibhizi si-offerisha izinto eziningi kubantu. And the more abantu beya ebubini, bewela ebubini abaningi, nalabo abahleli la bukhona baNkulunkulu, they will slowly but surely lose interest baze baye khona nabo ebubini. Balibele bephuma kancane abazalwane enkonzweni. Kade bo20 babona ukuthi la enkonzweni kudlala ngathi. Bahambe bayojoina lela sonto. Behle kancane 19, 18, 17. Nisinseleni u5 bese ngiyabona ukuthi ngempela ikhona into nathi asihambe siyojoina lapha so iyatholakala imisebenzi la kulinda umnyaka, kanti lapha iyatholakala nje within a week. Lapha iyatholakala imali within a month. Lapha iyatholakala ini within a day. Kanti awazi ukuthi ukhonza bani manje, awazi ukuthi ukhothamela uNkulunkulu, awusakhonzi odalile izulu nomhlaba. So uNkulunkulu afisa ukuveza kakhulu ngalo myalezo ukuthi ningadedeli ububi ukwanda kwabo kunipholisa uthando kuNkulunkulu. Ungadedeli izinto ezandayo lapha emhlabeni zikudedise away from uNkulunkulu. Ungadedeli izinto ozibonayo lapha emhlabeni zenza ukuthi wena upholele uthando kumdali wezulu nomhlaba. But uNkulunkulu umthanda ngenhliziyo yakho yonke, uphelele kuye ukuze ngaso sonke isikhathi uzozibona ezimangaliso zakhe. La ekubeke khona hlala lapho umlinde uzofika, ngiyakuthembisa. But ukuze umbone futhi ukuze asheshe afike, ukuze usheshe ubazi ukuthi umbone, yazi yenze njani, hlala ebukhoneni bakhe. Ngiyakuthembisa uNkulunkulu uzombona, khuleka every day. Ngiyakuthembisa uNkulunkulu uzombona, zila ukudla, uzidele. Funda izwi lakho each and every day. Hlala ebukhoneni baNkulunkulu, uzindle ngaye, uzondle ngezwi lakhe. Ithi incwadi yaMahubo 1, babusisiwe abangahambi ngeziluleko zababi, abangema ezindleleni zezona, ongema endleleni yabakolodayo, kodwa ukuthokoza kwakhe kusemthethweni kaJehova, ozindla ngomthetho wakhe ubusuku nemini. Uyakubusisa uNkulunkulu, ukubusisa nanoma ingane ofunayo. Why? Because awuhambi endleleni yezoni wena. Awuhambi ngeziluleko zabantu labo bobubi. Laba baqedisa uthando likaNkulunkulu bethi wena usahlala lelo bandla lelo. Ayikho lento yakho. Thina buka sesidrava ama-SUV njengamanje. In less than a year. Singasebenzi. So, asibuyeleni kuJehova. Singavumeli lutho ipholisa uthando likamdali wezulu nomhlaba oluseyinhlizweni zethu. Simshisekele njalo uNkulunkulu. Lapho ububi banda, thina sisondele kakhulu kuJehova. Lapho ububi banda, thina simthande kakhulu uJehova. May you not lose interest in the Lord. May you not lose interest in uNkulunkulu. But may you always stay ebukhoneni bakhe. Ungalingi uhambe ngeenkanuko zakho. Ungalingi umdube umdali wezulu nomhlaba. Ngoba mewamduba, ngeke uphinde ukwazi ukuthi ubuyele kuyena. Ngeke uphinde ukwazi ukuthi umthembe njengoba ude umthembe ekuqaleni. Ngeke uphinde ukwazi ukuthi wenze intando yakhe njengoba athanda ukuthi uyenze. But umenzi wezulu nomhlaba
uyasiqaphelisa ukuthi ngenxa yokwanda kobubi luzophola vele uthando lwabaningi. People will lose interest. Angeke basebe nendaba noNkulunkulu. But namhlanje ngifisa ukuthi uzibuze wena ukuthi kukona konke okwenzeka lapha emhlabeni, kubona bonke ububi obandayo, wena wanda kuphi? Wanda othandweni kaNkulunkulu noma nawe liyakupholela uthando, liyakuphelela nawe uyowanda lapha ekubini? Nawe uyowenza ububi njengabanye abantu khona uzopholela uthando lukaNkulunkulu, so that you will lose interest in God. Miyalezo nje umfishane namhlanje uNkulunkulu ebefisa siwuqonde siwazi ukuthi yes kuzokwenzeka. Yes izigebengu zigcwele, yes ama-scammers agcwele. But lokho kungakwenzi uthathe ngokuthi ngikwazi ukutshontshelwa imali ngiyumfundisi shuthi ayikho lento yaNkulunkulu wami. Ngikwazi ukutshontshelwa inkomo zami ngiyibhishophi lonke shuthi ayikho lento yaNkulunkulu wami. No, ayikho into enjalo. Ncwadi yamaRoma, Roma 8, sesiyakuthini na? Nanoma ukuhlupheka, ukuzingelwa, indlala. Nanoma yini, akukho ongahlukanisa nothando lukaNkulunkulu. And akukho ngaphandle if wena ozisukelayo uthando lwaNkulunkulu, if wena ozincuzayo away from uthando lwaNkulunkulu, kodwa lona hleze lokhona. Naku uyaphila, naku uyadla, uyalala, uyavuka, uyasebenza, usanomsebenzi, uney'ngane ziyaphila zonke. Angabe bikho ezokuhlukanisa nothando lwaNkulunkulu. Futhi musana ukukhanukela izinto ezingaphezulu. Bekana nekudingayo ukuthi lokhu ngiyakudinga, lokhu angikudingi. And ongakudingi ungalinge uzokukhandlekela uzokulangazelela ngoba ngeze kwakusiza ngalutho. Ngoba kuyisifuno nje kuphela. So ke siyazi ukuthi into eyicrave eyisifuno into elasta for maximum i-hour. Uthi uma ngaze ayihalele into ukuthi ayihalele into ukuthi gcina ukhohle because isifuno nje kuphela. So musu ugijimela izifuno izinto zonke zalapha emhlabeni, but uhlala uthando lwaNkulunkulu uNkulunkulu uzokugixabeza ngazo zonke izidingo zakho ngesikhathi futhi esifanele. Uma uzohlala la ebukhoneni bakhe, uma uzomlinda, uma uzokwenza intando yakhe ngaso sonke isikhathi, uma uzomkhonza ngobungcwele, uma uzomthanda ngenhliziyo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngamandla akho onke, ngesikhathi sakho sonke nangengqondo yakho yonke, then uNkulunkulu bese wenza intando yakhe. Ugcina imiyalelo eyishumi yonke. Then uzoba sebukhoneni bakhe, then uzoba ngcwele, then uzokwazi ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba ufika ngesikhathi sakhe esifanele. Uyalindwa. Kuphela nje mina mangenza intando yakho, kuphela nje mina mangimlalela, kuphela nje mina mangizibuyisa kuwe, kuphela mina mangivuma izono zami every day. Kuphela mina mangimthanda uJesu. Kuphela mina mangizondla ngezwi lakhe, ngizithokozisa ngomthetho wakhe. Ngizithokozisa ngokuthi uNkulunkulu yini lathi engayenzi. Athi engayenzi ngempela. Nisho nje incwadi yamaHubo 1. Mahubo 119 babusiswa abaqotho endleleni abahamba ngeziyalezo zikaJehova. Aphinda asho the same thing amaHubo 112 ukuthi nakhona babusisiwe futhi uma uhlezi uhamba ngemiyalelo kaNkulunkulu. Isibusiso uyasithola. Isibusiso yini? Ukuthola izinto ezidingayo. Not that ukuthi umuntu methe inkosi ikubusise then wena ucabanga ukuthi isibusiso shuthi imoto. No. Yazi isibusiso yini methe umuntu ngicela inkosi ikubusise? Isibusiso ukuthi uthi uhleli usubona ukuthi igrocery iyaphela. Kuvela ngene umuntu nje. Akulethele lokho kushoda ngakho. That was their blessing because the Lord touched that person's heart to come and help because uyabona ukuthi udinga kangakanani 1 or 2 or 3. Uyabona ukuthi ulangazelela kangakanani ukuthi nokuthi. That is when your blessing comes. That is when isibusiso sakho sifika. That is when uNkulunkulu esebenza. But udinga ukuthi umlinde ne? Udinga ukuthi wenze intando yakhe ne? Udinga ukuthi uhlezi umlangazelela, uhlezi umkhandlekela, uhlezi uhamba endleleni yakhe yobulunga, yobuqotho, yokwenza okuthandekayo enkosini ukuze umdali wezulu nomhlaba uzomuzwa, uzombona ngezinzo zakhe ngoba zikhona ziyamangalisa. So umyalezo nje umfishane namhlanje ukuthi noma ububi nganda kangakanani lungakupholeli uthando kuNkulunkulu. Noma ububi kangakanani, please do not lose interest in the Lord. Don't lose interest kuNkulunkulu. Ngoba buwayiluza ngeke uphinde uzuyithola and losing interest in the Lord uzoyela emangeni, uzoyela umnyameni. Lokho kungenandaba nawe. Lokho uzokunika lento efuna ngaleso sikhathi. Khona uzokutrapha ukuhlalise lapho. Ujaha imoto izokunika isithi imoto. And then mase usuyitholele leyo moto leyo siqede singenise wena futhi engozini yemoto. Because unikwe isona ngeke uzucabange nokuthi uyikhulekele. Ngeke uzube nandaba nalokho. Because usukile enkonzweni wathi hayi mina ngcono ngiyojoin ama-Illuminatis. And ama-Illuminatis will give you everything. They will give you all the riches. But unikela ngomphefumulo wakho in the meantime. But surrender your soul.
to get riches. Unikela ngomphefumulo wakho. And uma unikela ngomphefumulo wakho ngeke uze uphinde uphile ngunaphakade, ngeke uze ubone umbuso wezulu. You are dead. Ufuphila futhi uzofa nangale kwethuna. So ningaluzi interest enkulunkulu bantwana bakaNkulunkulu. Ningalahleki. Yes, ububi buyanda, but zibuze wena ukuthi mina nganda kuphi. Asandeni uthandweni likababa ohlala ekhaya ezulwini. Singande ebubini. Buzokwanda bona. But ubukele le kude. Wena uzandile uthandweni. Uzandile ebukhoneni kaNkulunkulu. Uzenzele intando kaNkulunkulu. So uNkulunkulu ngibeka nje kulela phupho. To actually see ukuthi abantu abasanakho ukubekezela kangakanani umdalo wezwe nomhlaba, and afisa abantu bakhumbuze ukuthi kukona konke lokho uNkulunkulu yena ubalekile ongaba nendaba naye, ngoba konke okukhona lapha emhlabeni akusizi ngalutho. Remember kuphelela la emhlabeni angithi. Remember masosethuneni imali akusizi ngalutho angithi. Remember masosethuneni ngisho umuzi wakho ngamkhulu kangakanani awukusizi ngalutho ne. Even abangani izihlobo abakusizi ngalutho. Akekho osho ukuthi hayi mina ngizofana naye, cha akwenzeki. Kodwa bathi bye bye. Sokubona ngale kwelizayo. So ungakhandlekile izinto zalapha emhlabeni. Ngagijimela ukuthi ngifuna ubumnandi, I want all the fame, ngifuna ukuthandwa abantu, ngifuna ukuduma, ngifuna imali, ngifuna zonke lezi zinto zisala la emhlabeni. Zona zinhle, angivimbezeli umuntu. But God must be the priority. God must come first. Uyona yonke lento. Ize ngemuva. Kunakhona uphiwe uNkulunkulu. Remember inkosi uSolomon ukuthi yenza kanjani? uNkulunkulu ebuza ukuthi ufuna ngikwenzeleni. Wathini? Wathi ngicela ukuhlakanipha. And ngokucela kwakhe ukuhlakanipha uNkulunkulu wamgixabeza ngama-riches, wamgixabeza ngemali, wamgixabeza ngayo yonke into ayifuna, yonke into ayikhandlekela neyilangazelela. So ngiyacela abantu bakaNkulunkulu ukuthi ningayiluzi interest eNkulunkulu. Noma ububi nganda kangakanani, noma izinhlupho zinganda kangakanani, noma isikhathi sokugcina siganda kangakanani, igebengu nganda kangakanani, ziqamba amanga emadolobheni. Athi umuntu usacela ungifonisa kanti usufuna ukuthatha ifoni yakhe abaleke nayo bese uzothi wena hayibo ngiyakholwa. Kwenzeka kanjani kumina ngikholwa uNkulunkulu bengangivikela ingane. Cha, ungalingi ube naleyo nto leyo. Ububi buzokwenzeka kuwona wonke umuntu, but akukho okumele kukuhlukanise nothando kaNkulunkulu ngoba usakuthanda. Usakunakekela mhlawumbe ngokuphuca leyo foni nje befuna ukunikeza enkulu kunayo. Befuna ukuthi asuse lokhu kuyitrash iqala kuwena. Bese kunikeza ubuhle kakhulu. Ngoba uNkulunkulu ufika ngesikhathi esifanele. So iba ingane ethi masicelile ukudla kuma, icelile ukudla kuba uNkulunkulu bese iyalinda ihlale la. Ihlale in the same platform la icele khona. Khona uzothi mase kulethela ukudla kwakho ukwazi ukuthatha udle. Ungabe lengane ethi besibeke la isilindile ukudla isicelile bese iyasuka yona iyodlala futhi. Ngoba uzothi mase kufika ukudla kwakho ngeke uzokubona. Kodwa uzolibela ucela udlala ngoNkulunkulu. So konke kulele kuwena. Konke kulele ezandleni zakho. Please, noma ububi, ngenxa yokwanda kobubi, uza kuphola uthando lwabaningi. Kuyiqiniso lokho. Kodwa lingapholi kuwena. Ngithande kakhulu naqala. Please do not lose interest in the Lord, because the Lord hasn't lost interest in you. Usakuthanda namhlanje, usakubiza namhlanje, usakulangazelela namhlanje uthi phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Phendukani nishiye isono nilahle konke ububi, nizingcwelise nibe ngcwele. Ukuze ngelinye ilanga uJesu mebuye ezolanda ibandla lakhe lapha emhlabeni ungasali. Angasho ukuthi akakwazi. Kodwa athathe ahambe ukuphilisa ingunaphakade. Ngokwenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. So lo nje umyalezo omfishane uNkulunkulu athanda ukuthi sibe nawo namhlanje ukuthi do not lose interest in the Lord. God knows ukuthi people will lose interest ekhathini zokugcina. Basazowa abantu, basazokuphela amabandla, basazophuma bancuzuka abantu. Kodwa lokho ungaqedi uthando kuwena umthanda uJehova. Ungaqedi uthando kuwena. Bona bavumile ngemizimba yabo, bavumile ukuthi bangamlalela uNkulunkulu, bavumile ukuthi bakhethe abanye uNkulunkulu, bavumile okwabo lokho. Kunga-influence wena. Zazi wena ukuthi ungubani, zazi ukuthi uJehova udlala yiphi indima empilweni yakho. Ngoba impilo, you have only one life. Eyakho, akuyona yoma wakho, akuyona yababa wakho, akuyona umndeni wakho, akuyona umfundisi wakho, akuyona yamuntu. Ngisho iboss yakho. Noma iboss yakho ingathatha isikhathi sakho every month. Thatha ama-awunqoba akho. Kodwa impilo yakho eyakho. And uyovuza ngezenzo zakho. Uyovuza ngakho konke okwenzile usesemzimbeni, usesemhlabeni. So do not lose interest in the Lord. Ikhathi zokugcina abantu bazoyi-lose interest, yes fine. But ungayiluzi wena. Xolisa njengalo msindo. Sihlala ebukhoneni bukaJehova.
uzondle ngezwi lakhe, umthande ngenhliziyo yakho yonke, uhlale usebukhoneni bakhe, uhlale wenze into yakho, uzithokozise ngayo khona uthando lwakho uzohlezi uluzwa, ulufila, and then uNkulunkulu uzoba nawe, uzokusiza kukona konke la ushoda khona. uNkulunkulu uzokubusisa. Bose nje ibusise kakhulu amazwi akhe, ibusise bonke abantu, inisize nihlale ebukhoneni bukaJehova, inisize nimthande njalo mihla yonke yokuphila kwenu. Ningakhohlwa uNkulunkulu esizonda isono, uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana, TikTok, Instagram and Facebook. Lihle ithemba lo wakwamzobe. Inkosi ibe nani. Ngiyabonga.